Yiso leso sikhathi kulo lelo hora ngikubingelele umbuke lapho ngasekhaya ubingelele usiteteleke intokazi yakwaNdlovu kuso leso sigodi indaba zegudu phela ngikubingelela kusiteteleke media uhlelo ingonyuluka namhlanje besisemlazi kwa labe siyozwa khona ukuthi ithini indaba ingalungiseka kanjani ukuya phambili besipasisi usilindi othi inkulu usiteteleke angikwazi ukuyidingida ngedwa kodwa ngidinga wena usho kanje uthi asambe mbukeli uyaphila sicela ubaba baba sawubona njani siyaphila igama lami ngisiteteleke ngakwaNdlovu isibongo ngisuka ngaphansi kwesiteteleke media uhlelo ingonyuluka kunomuntu osibhalele baba wami wathi asizocela ubaba Chamani okuwuye udaba olungayo noma afisa ukuhlala naye phansi abe nenkulumo naye noma abe nokuthile akudlulisa kuyena noma kube nokuthile okubuzakala kuyena okusho ukuthi ingasho ngithi kunomuntu ofaka isikhalazo noma kungenami ngesenzo sika baba esithile so ke mina njengositeteleke kuye kube umsebenzi wami ukuhlalisa phansi amalungu omndeni angaboni ngasolinye bese kuhlalwa phansi kukhulunywe leyo nkinga ngoba angikwazi ukuthatha udaba engiluzwe ngomuntu oyedwa cede ngiluveze kubantu engayiphendulelanga umuntu okuwuyena okuthiwa udaba lungayi angazi noma ngiyibeka kahle izwakala inkinga mana useyangishutha akazi noma ngiyavuma indlento enibekayo kumina okay ilapha ke into usiteteleke noma umuntu obhalile udaba uyazi ukuthi usiteteleke umsebenzi wakhe uhambisana nalento ukuze abe nobufakazi bokuthi uma efikile wachithakala noma umuntu athi umhlaselile wamlimaza bube khona ubufakazi bokuthi naye akwazi ukuziphendulela athi angimlimazanga kuyilungelo lakhe futhi umuntu ukuthi athi mina angikufuni ukukhuluma okusho ukuthi isiteteleke uthatha lolo hlangothi lwalowo muntu osekutshela okuthile ngami ulukhiphe akunankinga angifune kuyiphendulela bese usiteteleke ethatha lolo hlangothi eyalikhipha ekusuke ngigwema ekuthenini nginikeze omunye umuntu ithubo othintakalayo udabeni ngisuke ngigwema lento yokuthi angasho umuntu ukuthi mina kufaka uyicala ngami noma kufaka udaba ngami kodwa bangabe besanginiki ithuba lokuthi ngibengibuza ukuthi kuyikho yini lokho kushiwe lo muntu othi ufaka udaba ngami noma akusiyikho okusho ukuthi bafana nabantu abangiqambela amanga ngoba mina ngikaze ngiphike angaze ngikuvume futhi abezanga kimi ukuzongiza ukuthi ngiyakuvuma noma ngiyakuphika na lokho abakushilo inkinga yami ukuthi angazi angikhumbuli ngiba nenkinga mhlambe elungeni lomndeni angazi ukuthi kuyisima kanjani yebo kwesinye isikhathi angithi singabantu kuyenzeka sithi senza kahle kanti emehlweni abanye abantu bona babone ngathi senza kahle bese umuntu eyakhuluma afisa ukukhuluma ngoba yena ebone sengathi awenzi kahle uma umuntu uye ungalitholi ithuba noma ungazazi ukuthi wenze kahle noma uwenze kambi ngaphambi kokuba kube khona ofikayo othi awenzanga kahle la bese umbuza mhlawumbe uthola ithuba lokumbuza ukuthi uze uthi angenzanga kahle nje wena ubungenza kanjani ukuze kuzoba right ngoba ubone ngathi akukho kahle into engenza ngisho kanjena angikhumbula ukhona ilunga lomndeni eliza kumina lithi linenkinga okay manje mase ngibona qhamuka nje abantu kanjena ngiyaxakeka okay
ngiyafakela ngiyezwakala eni futhi ukuthi kunelunga lomndeni elifake isikhalazo yebo kunomunye osemndenini wakho ofaka isikhalazo ngodaba oluthile wathi usifakela ubaba yabo nje ngoba mina baba wami ngicabanga ukuthi uyaqala nokungibona kodwa uma ungayibuza ukuthi ngaze ngani ukuthi ukuchamane angithi siyafakazela ekuthenini vele lesi sikhalazo sifakiwe sifakwe ngawe angithi ngicabanga ukuthi you understand ake ngenze kanje na okay inqamule akeze mina before alokhunje axoxe nani azoletha nina kimina okay ngoba akaze ayikhulume nami akekho noyedwa wakwayikhuluma lento akake khulume nami ke then ke mhlambe ke sengabona ukuthi nini nifaka kanjani okay okusho ukuthi uyasinikeza imvumo yokuthi silithathe olwakho udaba esesilizwini noma selishilo ngawo bese siyalukhipha wena ungayiphendulelanga ngoba thina akazange asitshele thina lokuye ofaka isikhalazo ngawo ukuthi akazange aze kuwena akushila uthe ubeke bezama ukukhuluma nawe kodwa kungalungi so yingakho seze wabona ukuthi akacele thina sengibuza kuwe ukuthi okusho ukuthi ke njengoba uthi wena baba kekeze kuyi thina njengomsebenzi wethu noma umsebenzi wethu sesingawukhipha lo shiwo uyena ngaphandle kwakho ngaphandle kokuza ukuthi yena utheni kithi ngawo yena akakezela kumina okay thina silikhiphe lolu hlangothi lwakhe selishiya likhiphe lapha ngisho ukuthi mina sesingalishicilela phansi noma sesingalipublisha lolu daba yena lwakhe selishilo ngawe noma isikhalazo sakhe sesivezile ngawe manje udaba nizoshicilela nifake igama lami ngithi yebo kwaye mina ngingakaze ngizwe ukuthi ucomplain khona angithi ke baba wami wena usuyangixosha njengamanje uthi angihambe mina ngoba ngeke ukwazi ukukhuluma nami noma ngeke uzukwazi ukufakazela lokho akushilo yena ukuthi kuyiqiniso yini ngawe uthi angihambe so mina njengomuntu okhishwayo ukuthi akahambe umsebenzi wami kusuthi ke sho ukuthi ngizokhipha uhlangothi lwakhe ngoba ubaba akavumanga ukukhuluma nami ukuze ngizwe uhlangothi lwakhe ngoba at the end of the day thina siyistetele committee asichemi futhi asilithatha uhlangothi kodwa siyesinikeza abantu ababili ukuthi umuntu nomuntu akayikhulumele kodwa yedwa menqabile ukukhuluma nami lokho akungicindezela ukuthi ngakwazi ukukhipha udaba lwalowo muntu ovumile ukukhuluma njengamanje mungibuyisele emuva vele ngeke ngize ngikuphoqa ukuthi khuluma nami noma yizwe ukuthi sikhalazo sini yena asekhalaze ngaso lo muntu okhalazile kodwa lokho ngeke kuze kungivimbe mina ukuthi ngithathe uhlangothi lwakhe ngilushicilele ngoba wena ngikunikezile ithuba wangalisebenzisa okwami ukuthi ngihambe ngishicilela udaba lo muntu okuwuye oseyibikile inkinga yakho wakhuluma nathi wena wathi cha ngeke uzukwazi ukukhuluma nathi futhi kuyilungelo lakho lokho sengizoshicilela ke lokho esengikutholile ke ngoba ngikunikile ithuba wangabe usavuma ukuza ukuthi yini le abakusola ngayo ukuthi awuyenzanga kahle futhi uyiphendulela uthi kuyiqiniso kangakanani lokho kushiwo nguye kithi noma lokho kushiwo uye okuzobe kuphume phansi ngawe elambilini akuyase kumina asho ukuthi baba noma bani ukanje ngoba angikhumbula ngazi awazi angazi okay ngiqhamuke sengikhuluma udaba phambi kwabantu engabazi ngelunga lomndeni wami ngingazi ukuthi usukaphi okay sisi anzange naze nazama ukukhuluma mina baba noma ukukhuluma naye phambili wakubuza ukuthi uhlangana naphi ngicabanga ukuthi uyayizwela umuntu omdala uthi bake bazama wabuza ukuthi wena baba ungenaphi yena kulolo daba ezekhulume nawe nje ingakho ke mina bengifuna ukuzwa ukuthi lokho akushoyo kuyiqiniso noma kusiyili iqiniso kodwa umuntu omdala uma ungafisi futhi ukukhuluma nathi akusinkingi thina sizoveza lokho akushilo yena nalokho okufakazelwa abanye abakufakazelayo ukuthi ubaba uziphendulele wathi noma akaphendulanga ngeke usavela ngoba vele ubaba akasiboni isidingo sokukhuluma nathi nangu uyisho lo phambi kwakho uthi wakwazama ukukhuluma nawe wambuza ukuthi uhlanganaphi angazi nokuthi ngangize ngithi uhlangana kumayilana nani okay khona umntana uthi uzama la ekhaya noma usisethu uzama osesibeni sokukhubazeka ohola igrant noma ohola imali yokukhubazeka leyo mali ayiholelwa ngubaba uchamanga kodwa kutholakala ukuthi akamenzeli lutho ngayo
noma uyasokola ikhona leyo mali kube ngabe izinsiza zakhe noma izinsiza zesimo sakhe elikhalazwa umndeni ke uyabona manje wena wenza into engabe yenziwe uyena akaze ayikhulume lo ndaba usizo ngathi ngikhuluma nawe khumbula kusakhona ugogo ngathi ngikhuluma nawe wangibiza wathi uhlanganaphi wena nalolu daba lolu lokulazana lemali ngoba kanje ake ngihlale naye phansi sinomndeni la ekhaya yabona nje lento angiyazi impela lento ayisho ukuthi ngathi uhlanganaphi angazi ngangisho ukuthi usuke laphi yebo ngicela nje nosizwe naye ukhuluma iphutha naye methi naye wayekhona ngesikhathi likhulunywa lanqatshwa noma kwathiwa alungakhulumi uhlanganaphi usho exactly njengoba naye esho usho usizo yebo awukwazi sasike siba ngapi ngikhumbula ukuthi wangibiza wena ubani ukhulu kusekhona ukhulu ngathi mina kunakaza bathathe ibele wathi wabuya wazitshela wena wathi awusho wena uhlanganaphi nale ndaba uzokhuluma indaba zezimali uyasebenza wena uhlanganaphi nale angiphinde ukuzwa ukhuluma ngale nto yabona lengane yebo ethi kwakusekhona ukhulu wakhe wayeyena wayeholela ngaleso sikhathi mina ke ngangena kanjani lapho uyena ukhulu wayo wayeholela nobabili nohola nobabili ayiwengaholela wena yedwa wayese ngalezo ikhathi lezi ukhulu wayo wayeholela uthi wayesegula ngalezo ikhathi nani imholela nobabili okay ehamba naye ubaba beya empeshenini okay wayesekhulu ngalezo ikhathi ngabuya ngisho leyo nto leyo ake niyekele nemndenini uyavuma ukuthi siyekele emndenini noma silikhiphe usayidi lwakho lohlangothi ositshele lona ukuze sizokwazi thina ukuqhubeka nomsebenzi wethu ngoba sisuke nje sisuswa yilo lolu daba olubucayi kangaka esilizwayo nokungesiwuye yedwa umuntu okufakazelayo even aba around la ababonayo omakhelwane abanye babo bayakuqinisekisa ukuthi kuyiqiniso lokhu akushoyo bayambona usise ngekho esimene esikahle kodwa ibikhona into engamlekelela ukuze abe kahle noma abe right ake niyekele emndenini cela ukuma lapho uzuleke sisi awukufisi lokho mina khulu ngithale phansi abantu basesiyekelele umndeni yeah yeah angeke aza kukhuluma iqiniso okay usizo angibizela yena ngibizela yena baba singaza kukhuluma namakhamera namami bafo uyaphila nami igama lami ngusiteteleko yazo ngize lapha ngodaba oluthinta uzama noma ngithi udadewethu uzama okuzwakala noma okuseyinsolweni zokuthi ingathitha kaphathekile kahle kodwa uhulumeni kukhona imali ayikhipha ukuthi imlekelele esimeni akusona ukuze ikwazi ukwenza izinsiza zakhe noma ikwazi ukumsiza sizwile ukuthi ikhadi lakhe lomholo lila ubaba okuwuye omholelayo kuwuye fuze ngabe uthatha izidingo zakhe usitshelile kusisi ukuthi akukho kahle futhi kungesiwuye yedwa so sizama ukuqinisekisa leyo ekasisi ukuthi ingabe iyiqiniso kangakanani noma wena uyazi kanjani ngoba ubaba uyayiphika uthi nje yena akaze nikhulume naye nina nizama ukukhuluma naye nomndeni thu yena akakwazi ukuthi akamnakekele usisi ngokwesidingo sakhe noma ngendlela okumele ngabe unakekeleka ngayo sisi engakusho mina ukuthi sikhulume naye mhlawumbe ubaba anganako ukuthi mhlawumbe sesikhuluma naye le side ukuthi mhlawumbe sizakaphathekile kahle
Because ezinye izinto zakhona ukuthi mhlambe umama agcine mhlambe sekhipha imali yakhe yabo. Yes. Kodwa yabo uma ikhona yakhe ukuthi ngabe yamsiza. Into kanjalo kodwa ngajabula ukuthi mhlambe noma-explain angithi-ke njengamanje usethi-ke yena akalifisi ukuthi ikhulunywe yimi noma umuntu ofana nami ngoba akakwazi yena lokhu akuzwayo ufisa ukuthi nikhulume nina ninodwa niwumndeni singekho thina bantu abafisa ukuthi ilunge lento ikwazi futhi ukuya phambili ngoba at the end of the day lokho enikwenzile nini ukusukumela umuntu ongakwazi ukuzikhulumela noma ongakwazi ukuzithathela igxathu kuhle kakhulu kuyancomeka ngoba akumele umuntu asokole ekubeni uhulumeni wasikhipha insiza noma indlela yokuthi abakwazi abantu abakhubazekile ukusizakala uthola ukuthi kugcina kuba khona umuntu okuwuye ogcina enza inzuzo kakhulu noma ogcina enza izidingo zakhe ngaleyo mali uya understand okwethe sikuzelela ekhaya bengesikho ukuthi sizolwa mhlambe nobaba besizozama ukuthola isisombululo noma isolution empilweni kaSisi not empilweni kaBaba noma empilweni kadadewethu okuwuyo sicela ukuthi simsize but empilweni kaSisi lokuyena okule condition akuyona ubukeka ke ngathi uyasichitha uma sithi sibiza wena ke ukhombisa ukuvala ngazi noma mhlawumbe khona kunya kubalekelayo noma angazi but sizophinde futhi sizame ukukhuluma naye noma ukumcela ukuthi understand noma understand lento okuyesizama ukuyenza ngoba ekugcineni ukubhlungu usuzomakhelwane bekhuluma ngenkinga yakini ubhlungu ukuzomakhelwane bekhuluma engathithi uma benibona nina niphuma ni right nini igqokile nibahle bese kube sengathithi niyambukelela understand ukhona yena okay kodwa ngifuna into la ngiqala wehla kuyo le ndawo le yo Mangile ayephuzula ngitshela mina futhi ngisho kumele ahambe la uma kumele ayogibela ehamba ngamadolo ngoba kunamatshe nje lapha okay awungqongqozela baba uzomela ukuvulela umnyango uma ungafundisile senze ngenye indlela la okay usicelele yena masiqedile ngoba mayizokwenza kanje kuzokhomba ukuthi phela uyisigebengu siyakwazi ukuphila naso siyakwazi ukuphila nesigebengu mayikuthaba ukwafihlayo akwaziyo kuzomela aphumeze kanye ngoba sizama ukuzona kusiyami size ukuzothola isisombululo for udadewethu okuwuye ukuthuna impilo sisendaweni yesigameko sisalindile namanje ukumcela babucima ngaphakathi sesimcelile kahle kahle ngokomthetho kodwa ukuphuma akavumi ukuphuma asazi noma uzovuma ukukhuluma nathi noma akavuma ukukhuluma nathi kodwa engikwazi ukuthi awukaze wabaleka ungenakho ukuthile okufihlile noma ubalekela into ongayazi ukuthi iyini le kuthiwa uyenzile noma ungabi nawo amazwi ukuyiphendulele ezinsolweni obekwe kuzo noma obekwe ngazo so simile ke namanje sesisithi isikhathi impela simile silinde ukuthi asivulele ngaphakathi ukuze sizoza ukuthi kwenzakala kanjani ukuze udadewethu ophila nesimo sokukhubazeka akwazi ukuthi asizakale nokuthi akwazi ukuthatha noma ukuthola imali yakhe owayinikwa uhulumeni imsizi imsebenzele ngendlela ekahle ngoba
wonke umuntu uyakuveza ukuthi asisikhi simaphi la ngaphansi kwaso futhi akenzeleki iqiniso kwayona leyo mali ifana nemali engekho ekubeni ikhona kukhona umuntu oyisebenzisayo oyidlala. Sisamile mbukeli nje ulibonile uhambe silihambile thina siza ngapha noma siza khona ekhaya yonke le ndlela thiwa udadewethu ihamba ngamadolo uma kumele agibele imoto ugaga ngamadolo bemsizeka abafowethu okuyiba babona ukuthi ngcono belisukumela udaba lwakhe azayofika lapha phezulu la kuvela khona laba abantwana ababili azayofika khona ehamba ngamadolo nesimo futhi setoilet ngoba ubona nje lapha kutshekile uyahamba still ukuze ayokwazi ukuyoyikhulula endlini encane usebenzisa yona leya ndawo kodwa uhamba ngamadolo. So asazi ukuthi kwenzakalani futhi asazi ukuthi ingalungiseka kanjani yonke lento. Besilinde wena mntu omdala kodwa besithi uzosinikeza ithuba lokuhlala phansi sikwazi uye ukungishutha ngaphandle kwemvume yami. Angithi ngiyayicela njengamanje imvume yakho umuntu omdala ukuthi sicela usinikeze yona ukuze sikwazi ukukhuluma nawe. Okusho ukuthi kukhona okufihlayo umuntu omdala kulolu daba. Noma sifonela amaphoyisa iwazoyilungisa le ndaba. Sicela ukwafonela ukuze ezothatha ikhadi likasisi ngakuwena libuye libe ngakumuntu okuyo ozomsiza. Manje wayebaleka ungavumi ukukhuluma nami. Ngifike ngiveze nginendlela. Kodwa unginike ithuba lokukhuluma nawe nje. Nginendlela ukuthi ngabe ngangipho la. Kodwa usho lapha kanjalo ukhombisa ukuthi awufuni ukukhuluma nami. Ngifuna ukukhuluma nawe makwenza nginendlela engiyakutshela. Sengiyeke indlela ofika wena nginayo. Nake wena. Shuthi lolu daba engiliphethe alubalekile kuwena. Njengomuntu othintakalayo noma osolakalayo kulona. Nginalo libalekile kumina. Kodwa insolo ezifana nalezi ziyayidinga ukuthi uyiphendule. Bathi ayikho into abangayizamanga kodwa ubuwenza njengoba uwenza nje. Pho ubalekelani makuukuthi akukho njengoba kunjalo. Sinikeze phela ithuba lokukhuluma nawe kokungcono. Yabona ukuthi ngala bana la. Yabona into kuzenza ngendlela lo. Ngihlale phansi nazingane sikhona ngikuthebisa. Hambe ukukhulunywa lo daba. Mawufuna ukubaleka ngokuzibaleka into ozoyenza. Singakuthatha phela savela second of police station manje ngoba lento eyenzayo iyicala. Makuthi ayilo licala hamba uhlala phansi ukhulume nezingane. Ulale ethi for ukuthini kwena musuke uzigebengu kudala balekela. Uyazi uyangithuka mawudenza ugebengu. Kwawena uyangilokhunja balekela. Angibaneki sambe ngisekhaya. Buka lalela la. Yabo? Na ilokhu yani ikhole kade ngena manje futhi sabe ngisemhlanganweni yami ikhole futhi sabe ngisemhlanganweni akubalekile lokho ukukhulunywa buka ingane ihamba kanjani wayifuneka enze njani sambe sohlala phansi khulu sambe 10 minutes futhi mhlawumbe nomkhulu sambe sohlala phansi khulu Usizwe ngempela ngasilahleke nemgcine ephekezela usisi. Ake bekhulume ngiyahamba. Okay. Nomkhosi. Uzozana. Simlinde nala babe khona. Okay.
siswami yaphila yaphila nami kamfowethu sibhaleliwe yeso sabhalelwa usisi ekhala ngesimo sika sisuzama ukuthi ubaba uChamani uyena umuntu ombambela noma omholela imali yakhe kahulumeni ngisho njalo ngoba esesimeni sokuphila nokukhubazeka kodwa ubaba kaMenzeli Lutho 2 azikho izinto ezizidingo zakhe ezenzakalayo so ugcina esewumuntu ongabi sesimene esiright ongakuthola ukunakekeleka kahle ngesimo sokuthi ubaba uyisebenzisela idingo zakhe imali yakhe yeso so babukelela leso simo ke basebethi ke sebeke bazama ukukhuluma naye kodwa ubevele abachithe ngelokuthi bahlangana phi nalolo daba base becela usitetele egugu ukuthi kube uyozozama ukubakhulu ukubahlanganisa beke bekhulume beze ukuthi ingalungiseka kanjani lento yokuthi udadewethu akwazi ukuthola ukunakekeleka akithi kunjalo sisi okay kuyiqiniso futhi lokho engikusho ukuthi ubaba kaMenzeli Lutho sisuzana ababuya izwela ngithi ukuthi kusho yena kuyiqiniso futhi ukuthi ugcina eseyithole umuntu ongenazi izidingo zakhe njengomuntu okulesi sima kusona ngesimo sokuthi ubaba imali yakho kuyiyamholela yona wenza izinto ezibhekelela yena ezingabhekeleli udadewethu inkinga ke la le mali yesondlo sikahulumeni esuke sikhishela abantu abafana nalabayana suke kuye sokulekelela umuntu esimeni akusona ukuze akwazi ukuthi akwazi ukuphila impilo efana neyawo wonke umuntu angazizwe ecwasekile futhi engazizwe engathithi yena ungumthwalo ngoba nakho akanakho okuthile angazi baba ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho kushiwo usisi njengamanje phambi kwakho ekusho kithi ngawe akusile iqiniso awukwazi wena bathi kusuka ngo2021 till 2024 ngoba si2024 manje bekwenzeka njengoba besho ngilamanga sisi ngiqinisile so ngo2021 baba awumnikeza usisi imali yakhe awumenzeli izidingo zakhe ngoba ngeke ngisho ukuthi awumnikezi ngoba vela ngeke azakwazi ukuzenzela izinto kodwa awumenzeli izidingo zakhe kanti sikuphi isidingo sokuthi le mali kahulumeni ibe khona uma ingamsizi noma ingamlekeleli umuntu eyeza ngayo noma kulesi simo akusona uzama ngisalale anjani ngisalale okay umbuzo wami ke uthi kuzo zonke lezi insolo ezibekwe kuwena baba wena elakho ngilokulithi lima ngokuthi awazi lutho yabona mina ngineyami imali yeah mase ngibuze nje ikuphi lokhu okwami engikusebenzisa ngemali yazana ke basho bachaza ukuthi kona kuphi uzama uhamba ngamadolo la etoilet kade sacela ukuthi ulakhe awukwazi uzulakhe imali ihlezi ingekho uzama uyashoda ngisho nangensizwa zangaphansi kose ezogcoba kuyimanje akanazo ngisho nento ezogcoba kodwa masofuna imali uthayiko mafika kuthiwa kufuna imali makufuna imali eqonde nozama Nkosi ngazi ngimnikeza imali ukuthi uzothengela uzama ngiyahamba niyothengela uzama ngeke kodwa this month ayimanga asimthengela into zokugcoba isizathu senze ukuthi angayitholi into zokugcoba kule nyanga yini something ngoba sicela ngazo okay ngicela mawuzama ukukhuluma sisukuze bengasho ukuthi sikhulumela ukuthi aliphakamisiswe okay kudinga ukuthi nize niyicele ukuze kuzokwenziwa noma ezothengela uzama wayikwamela izicelwe imali yomuntu ekubeni vele kuye yezidingo zakhe yabo ngikhiphe imali yami ngikhiphe kule mali kazama kuyothengwa ukudla bese bayasho into zazama zidingeka into zazama banikeze imali yezinto zikazama angazi ukuthi kupho kunye sisekusuka kunikezwa wena noma Nikeza uma wakho. nizumama azenze lezo idingo zikazama
Ngiyanibona bafethu. Ngiyanibona. Impahla yokugqoka niye nimthengele yona. Ngisho nokufaka enyaweni ngithengele angazi. Kodwa omakhelwane mabekhuluma nabo befakazela noma ngeke ngize ngisho ukuthi yephumule omakhelwane kuyi mabefakazela nabo omakhelwane basho into efanayo neyabo sisho ukuthi bayambona uyasokola uyahlukumezeka akwenzeki ngendlela mina nisho ngayo. Okumele sithole isisombululo kuyo yonke lento ngoba engicabanga ukuthi uhulumeni le mali wayengayikhiphelanga ukuthi idlale Istokofela futhi wayengayikhiphelanga ukuthi yenze izidingo zomunye umuntu njengomuntu okuwuyo ohlala ekhaya yabo ku right ukuthi athenga ukudla ngoba naye uyakudla ngithi so ku right vele ukuthenga ukudla kodwa uma esengesenazo izinsiza zakhe njengomuntu wesifazane izinto zakhe nje ezidinga yena okuyizinto zokugcoba kusuke sekuyinkinga kakhulu nempahla yokugqoka ngoba kuyinkinga uma omakhelwane sebekhuluma ngenkinga yasemndenini noma inkinga yasegcekeni seyikhulunywa ngaphandle noma isikhulunywa abanye abantu kuye kube ngcono ukuthi into ilunge ukuze ningeke nize nikwazi ukuhamba senikhulunywa ngento engalungile bathi uzama uyahlukumezeka akayitholi izinsiza zakhe njengomuntu okulesi simo akusona umuntu okuwuye okufuze ngabe uyambhekelela akambhekeleli. Nabo bafakazela kanjalo basho njalo bathi bayabona kubhlungu ngoba kulesa sima kusona. Yabona kuze kufike kuyona yonke le nto ukube lo wathi baba cela unginikeze ikhadi lazami angikaze nje yabo lento ayisho ukuthi ngathi ungena kanjani indabeni zemali kazami ayikho okubhlungu maka sekho kuyena umuntu wayemholela ngaleso sikhathi ayikho lona ukube wathi baba ngicela ikhadi lazami ukuze ngikwazi ukwenza lokhu njani idingo zazama ngokufanele kusho njalo uthi vela akaliceli kodwa ukhala ngokuthi anizenzi isidingo uthi akalifuni ngakuye kodwa anizenzi yabona ukuze ngiphume ekhulumeni yabona iyanginyanyisa lento mina indaba ukuthi ngimiswe kanjeni iyanginyanyisa nje straight ngelunga la ekhaya ngingane yala ekhaya ingakazi ingiqonda ingiapproach ukuthi baba ukuthi nokuthi uyakwazi ukuyikhuluma ezinye izinto okunjani lokho angakwazanga ukungiqonda akusho kumina aqhamuke seqhamuka nani ngoba nakho omakhelwane bakhuluma naye ukuthi akenze kanjena akalithathe leli khadi that is enough for me akalithathe ikhadi aholele udade wabo phela uma ngathiwa ngiphume mina ekhulumeni ngicela yabona nje ngicela manje uyi-cut off akathatha ikhadi aholele udade wabo ngiphume ekhulumeni angizwani nokukhuluma ama-social worker amthathu uzama la ekhaya ngeke nize niwe nankinga nalokho hayi nanga umuntu ungasho lokho mina cha sengicela ukuthi ngihlehle into enzazayo okay yena mhlambe naye ubhuti wakhe abalithatha ikhadi bamoholele zami it doesn't affect me ngeke kuze kungi-affect lokho ungathi ungangiphazamiselisa indaba isemalini kazami thathani ikhadi lazama bathi bona balifuni ngakubona bafuna libe kuba bathi bafisa kwenziwa izidingo zabo bese bengilethela ukukhuluma ayikho into zokukhuluma ngithatha ikhadi ngiqede nje ngendlela o-approacha ngayo izinto zenza indlela owenza ngayo izinto ukuze uyaxaka namhlanje wena usuzokwazi ukuthi wena uthi ubaba ubaluwani nothi wena hleze ukhuluma la uthi zama hamba ocela kubaba wakho mina ngiyangsho uzama ukuthi hamba ocela kubaba ubaba uzama basuke besho bona ukuthi hamba ocela kubaba ngiyethulele mina angikhulumi-ke nje mina nkosi yami ayikhulumi nje indaba engahlangene kodwa nawe kusuyalazi iqiniso ukuthi ubaba vele uyawalithenga ikhadi i-toilet wathi uzolapha namanje akolapha nali khona manje uzamphelezela yimi lo suke bengekho phezele mina e-toilet isimahamba kusindlela hamba ngayo ngihambe ngiphezela e-toilet abami bathi uyakwazi ukuzetshela ngiyizulele ngihambe mina ngomehlisi uliphakamisa izwi futhi ngingajabula ukuthi la njengoba sekungathi manje kahle kahle ubaba uyazi ukuthi
la sizalwa ngohlukana kodwa mina bengeva ngiphamela ukuthi uzalwa ngoba nakezalwa nosisi yeah uzama ngihlale naye mina 2010 up until 2019 okay ngihlala nesalukwazi yes yonke impilo yazama ngiyayazi Yeah. if ngimbona uzama ukuthi aka njengamanje siswami nje unomzimba wakho ngiyambona ngiyakubona ngelilanga usumngaka uzophatheka kanjani wena uzalwa ndawonye lo ingane yakhe inenkinga esikoleni ngeke ngigijime or lo enenkinga ngana ngeke ngigijime ngimele lo uzogijima imele mina la ekhaya ngeke ngisho ukuthi ngumfo wabo yes engibona isimo ngisho obhuti wami umdala ongekho wafika la ekhaya wangibuza wathi wayencipha kangako uSibani why kuba kanje yes usho ukuthi nawe uyakufila ukukhuluma lento kodwa akazi ukuthi ungayikhuluma kanjani sisomlulo sakhe ngendlela abone ngayo yes ibe kanje kodwa lento angimele engabe njengamanje ubaba uyithatha ngalesi side lela ithatha ngayo ukuthi like usiyadikila ikhadi mhlawumbe ufisa ukubona izinsiza zakhe enzeleka kangcono kunasikhathi esidlulile njengoba ethathe leli thuba lelo ukuthi mhlawumbe avele o mhlawumbe ufuna ukuthi kwenzele inkinga yami nihlulwe yini ukuzohlala nami ngisho angaze nikhulume indaba hayi anikazi nikhuluma nicashi nini mengikhuluma ngendaba yazamalini hayi wena ukhuluma sokudiniwe ayikho into engakhuluma manini anizanga ngani kumina angithi njengoba ethi ngikhuluma ngidiniwe ngithi uyabona ukuthi uyakhuluma wena naye if mina ngitshenile ukuthi khuluma ngakho mangitshena ukuthi bakho mina ukuthi wena ungenzeli lutho wena awungenzeli lutho utshena mina kanjani ngoba nawe uyakutshena wangitshena into ukuthi uyakutshena ukuthi ngikutheni mina ke lo baba bayi wena ukuthi nawe no baba niyaniba manje mina ngiyakutshena mina ukuthi bakuthi wena wenze kanjani mina ukuthi kube yonke lento le abenze kube wangenze ngitshele ngisho uhlezi wenza njengoba ngisho ukuthi hayi ukuthi mina ngilalela mina angilalela mfana ilo ngizimzalako nawe njengoba mina ngihlulekile ukulalela kusho ukuthi ngiyabuka ngisangikhulisa kusho ukuthi ezinye izinto zakho uwe ngakusho nalokho uqaleni ngathi wena ngemo usungitrainer kanti mina la ukuthi mina ngifuna ngibuye umuntu obhedayo ungenza ngendlela engayithandi ngihlalile mina ekhaya emafamu nozama ngamqatula uzama umisa esibhedlela ngimenza ukhona umhlana naye begula bobabili abantu kodwa yalazi iqiniso kodwa mina ngikaze ngifuna imali yazama ngifuna ngihlala ngiye esikoleni ngingenamali ngihambe esikoleni ngitshene lo ela wena wenzani uhleni naye la ubona ngathi wena uright njengoba mina ngingasebenzi mhlawumbe wena naye engasebenzi kube wena wezemene hayi mina kufanele ngithathe ngiyise la nizosebenza khona ngiyozithathe ngingise mina ngisebenza khona lungisa izinto zethu ngendlela ngabe wena uyazazi ukuthi iqiniso likephi ngeke niwazi sukuma engalazi iqiniso ukuthi likephi njengamanje ngombona usukusuka uyalazi iqiniso ukuthi likephi kube thina sathanda wena uyabona ukuthi njengamanje inqanza khona ikhulile ngisho malibonga uyalithanda iqiniso ukuthi likephi laba mina ngangingekho bekhula kodwa mina iqiniso ngiyalazi ngameli ku angisilona mina ingane ngiyengane ngoba ngumzali kodwa la ekhaya ngiseyona ingane ngoba nginengane angiseyona ingane labo sisilabo nje befike la ekhaya angithandi nami ngoba ngenilanga ngiyohlenga umphakathi ngihle ngomphakathi hayi ukuthi ngihle ngomphakathi ngenxa yezathu izinto kuwo izinto lezi ezihambe zingikhuluma ngaze ngaxabana nomthini ngenxa yokuthini khambe ukukhulunywa ngamagama ethu la khambe ukukhulunywa ngamagama ethu la umphakathi uyathanda usibukanisa ngamagama ethu ngezinto ezenziwa uwe qala ngeke ngize ngibone mina umphakathi uhamba ukhuluma ngami ngingakazi ngibone umuntu ngangona bani yena ngeke ngibone ngihamba emphakathini angeke uzusho ukuthi ngihamba emphakathini ngoba uyakubona umphakathi cha ke manje njoba bethi into ekhulunywa umphakathi mina angihambi yabona ngihlala ekhaya la into engiyenzayo mina la mina ngumfana yazi ngiphatha kakhulu noma ezenzeke emaphutheleni bezingani kumina bangitshene ngiyangize mina ngitshene uthe basabile ukuza kuwena ingakho babizela abantu basabile ukuza kumina manje bafuna amaphepha angisiyi backup okay kulungisa angisiyi backup mina sisi mina ngisuke ngizolalela ngokuthi zombili mina ngifuna ngisho ngiyakubhala namanje ngaphuma ngazathi ngisho malibonga uyakwazi ukungamthatha ifoni ngomfone ngabuza mina ngafika la ngakhuluma nokhulu ngangakhulumi nawe ngakhuluma nokhulu ngathi mina yazikhulu kumele imali kazami ibewe kanje wabuya yini wazotshela wena
nangibiza ngeza la idaninguni wazi wacisha iradio ethi iradio wathi ngiyamuzwa uma ukhuluma kanti ukhuluma la kuma yini into ekhuluma uhlanganaphi wena nemali kazama mina ngithi ngiyakubeka imali ukuze sizokwazi ukwazi wawungekho mina washo njalo washo ubaba kanje wathi uhlangana nemali kazama ukuba uyasebenza wena basho kumina okay thathani ikhadi angifuna ikhadi abantu abafuni kodwa bafisa enzelele izidingo zabo nama angisalidingi kumina angindaba nekhadi ikhadi kavele waseqala wakhuze kuhlale kuba ngoba vele futhi uma uthe okay ahlale kuyena manje mawuhambe lechatshweni ukhipha imali yokudla ukhipha malini uma ukhipha imali yokudla unikeza uma ukhipha malini ngaphethe kusho ukuthi uma le mali uyayidla phela ukhipha malini baba bekhipha imali yokudla uthi mama bongithenga nakho ngona kuthi uyazi ukhipha malini ukhipha malini emali kazama kwathiwa asihlanganiseni imali 500 bese yenzani lenenye ngoba I'm sure imali yazama ayisiyo 500 rand mase siyaholisana uholisana baningi niholisana nayo imali kazama nayo uzama uyaholisana mase isibuyile inzalo kazama iyakuba yenzani mhlawumbe ngagcina kuthenga i-toilet namapayipi ethi uzofaka i-toilet okay mingaki leminyaka le mali iholo kusuka ngo2021 till 2024 nikhipha 555 nawe ukhiphe nozama kukhishwe kweyakhe qede enye niholisana kulo kusuka ngo2021 till 2024 namanje nisaholisana yathenga i-toilet kuphela namapayipi ukuthi kufakwe i-toilet kuyo yonke leminyaka emingaka kwathuleka kanjalo yabona uzama ufikela esuke emakhaya wahamba khona insimbi ahamba ngaso ahamba ngisazi ukuthi muphinya ngahamba ngathi ngifuna indawo ngizathola khona lesi insimbi lokuthi ahambe ngaze ngayithola edrobheni ngahamba ngayithenga leyo nsimbi ahamba ngayo la egcekeni yayu 900 okay 900 nemali ngabuya nayo ngiyazikhona namanje ahamba ngayo imali yomuntu okhubazekile isondlo somuntu okhubazekile uhola malini uzama ngenyanga 2.5 kusho ukuthi u500 rand westokofela bese nidlala istokofela ngo2000 inyanga nenyanga uhulumeni ukhipha 2.5 for uzama kodwa yenze ithenge leyo nsimbi yathenga i-toilet namapayipi akhona kwangakufaka from 2021 till 2024 eke ngisho kanje uyabona la ekhaya kuyacross ukudla kuthengwa kakuphela inyanga thola ukuthi kuzoba khona izinto ezidingekayo ezifunekayo ngibatshele futhi ukuthi ekugcineni bese nithini ngiyayidla imali kazana le mali le mina eyamali isebenza nje ngidla u2000 kade ku2000 manje 2100 okay ngidla Istokofela bese ngilukhunja ngifake ekudleni enye eqondene nami Istokofela idlala semjikelezo nibaningi anibaningi kakhulu kodwa enyakeni siyabuya mhlawumbe noma kabili kumuntu noma sibuya kabili emalini yesitokofela ke engaka isitokofela isiqale nini siqale kulonyaka noma senineminyaka nasiqala kulonyaka okusho ukuthi all along from 2021 till 2023 ayibe singadlali isitokofela uzama bekhishwa 500 rand futhi emalini yakhe bese lena enyishonaphi ngoba isitokofela sidlalwa yenza idingo zawo khona la ekhaya idingo zala ekhaya mina nje imali nje eqonde nozama ayikho into engathi ngake ngayisebenzisa ngayo sithathile uma kungenzeka mhlambe sivule manje impahleni zikazama singafike siyibone impahla zakhe ezikhombisa ukuthi usandokuthengelwa nje kungekudala njengomuntu phela othola imali inyanga nenyanga ngoba engicabanga ukuthi makuzoba namakhazi kungamela uzama njengomuntu ophila kulesimo kusona abhekeleleke ukuthi unazo yini izinto zamakhazi mangena ukushisa abhekeleleke ukuthi unazo yini ingubo ezizomenza ukuthi angakuzweli ukushisa azoyigqoka ngoba nakho sesekuqala ukushisa uma ngathiwa njengamanje sithatha isikhwama sikazama seyimpahla singayibona yini lezo zimpahla ezingokuhlukana kwazi ukuthi nazi impahla ubethengeliwe zamakhaza njengoba manje sekuqala sekushintsha usephinde wathengelwa na
Sekunesikhathi ukuthengela agcina ukuthenga kodwa nje uye into enjenge lokhu kwangapha amaphenti yonke leyo nto leyo mathayithi bayesho ukuthi sekugugela umuntu oyazama ukugqoka bahambe ukuthenga kunjengobesho manje kufanele usakana ukuthi angikhuluma nje ngokade ukuthi uzama nje esenze iphedi nje elonto uzogqoka wonke amaphedi wonke awekho nje right yakhumbula ngisho ngithi wonke amaphedi azama awekho right kanti uzama khona ngisho ijacket sokuhamba ijacket yami ngisho like uzama ukuyagula wala 5 days yeah yes yana intoenzisa ngithatha isinyathelo nami ngakwathi ufika vele kanganganethi uzozaleka megula lo 5 days unakekela uba like that hayi bamlethela ukudla nje yabo ukuthi mangabe uzama akavamisile ukuya ngasendlini encane futhi yabo yeah ngani noma ngisuke ngathi like usuke enqono ukuhamba kodwa ukwenzisa ukuthi umuntu ongazi yeah yabo uzama umuntu wesimama yes yeah if umuntu wesimama singiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi nihlukahlukene ngokwenhlalo yenu eqhamuka ngaphansi yes uzama umuntu odinga ukuthi mhlawumbe nawo anakekeleke kodwa bayazi uyalazi iqiniso uzama ukuthi uhlala kumuntu ngathi uyanqoqa ngathi like into zakhaziko right yabo bayalazi iqiniso kuona labo dadewethu yabo kodwa bamsukumela kuzo zonke lezo zinto ekufuza ngokuthi akumthatha umyise kudokotela ashawe noma umjovo yeah uqinisile mhlawumbe clinic isinye yes mhlawumbe ungcolile ngaphakathi abakwenzanga lokho yabo ikhona yini imali ehlala okay qhubeka mfethu okunye kwakhona ukuthi umama ukhuluma naye ubaba la ensukwini njengebhuluza yes igama elaphuma angithanda okay kwabe ngathi like uzama ukhuluma umuntu ogula njalo yabo yeah angithandi lonto leyo kuba ngathi umuntu ogula njalo ngaba ngikukhulu kodwa manje ekhulu uyambona umuntu othaka yeah kusi angithandi lento yokuthi like singagcina silokhu yabo ngifisa ngathi singathola isizululo ngendlela right yeah kube nokuthula nje ukufika kwenu ukuthula siphinde futhi sishiye sekunokuthula okungaphezulu yeah understand khamba kahle yes kodwa engingakusho ngiziswa wami lento le ukuthi like imali kumele ihlale kubani nakubani akumele siba because siyazi ukuthi uba umuntu yes ngiyacabanga ukuthi nawe udadewethu usho kanjalo la yes ngendlela emine bengifisa ukuthi kwenzeke ukuthi qhutshewe njengendlela zenhlelo ekade sihlangene ngazo somndeni bayazazi nabo indlela kade sihlangene ngazo ukuthi okay ngoba sekwenziwe kwazokwenza la nje uzama sesimhlelele kanje uza kade siphuma amakhazeni yabo simthengele impahla yes ezizomkhulula so kube nemali ehlalayo egada ukuthi mengaphilile ahambe noma athola ukusizakala njengoba echaza ngithi unesimo aphila ngaphansi kwaso asishoyo engeke ngisasichaza kakhulu akube khona phela ngoba unayo imali emngenelayo akube khona phela izinsiza ezenzakalayo ukuze akwazi ukusizakala naye ayikhululeke engathi mehleli phansi tuzo umuntu asabe ngisho ukusukuma ngoba nakho unenkinga akube khona izinto ezenzakalayo ukuze naye afane nawo wonke umuntu angazizwa ecindezelekile ngenxa yesimo aphila ngaphansi kwaso ngithi khona kufanele ngithathe ikhadi esiwani la inini enizonikeza uma wena mawukuthi wena baba uyahlulela ukuthi ubuthi awuthola lezo nakelele khona aye ukuthi uma ngabe kulala lempetheni aza uma ngabe ngasizwa ngokhosi nankosi amenzele noma mchathi bayingasizwa ngokhosi uzama uyagula yakhumbula khosi ngisho ngifika kuphela inyanga last month ngoSeptember bathi uzama indaba wancipha kangaka uyagula imbuzo yini zaba asho ukuthi khona la engaphathekile khona kade uthi umama ebikela ubaba wathi ubaba uzama uhleze ethi uyagula noma engagula ubaba uma esemtshela manje simtshela embona ukuthi uyagula yes ngeze ngisukuma mina ngihamba ngeclinic uzama ngimbona ukuthi akekho right ngakutshela futhi ngase yaza ngiphathekile kahle angiphathekile kahle futhi uzama uyahola kodwa akekho right ngakhuluma nje ngaze ukukhuluma kanjalo angiphathekile kahle futhi ngaze ngisho ukukhona uma base ayikho right lento leyenza ngasho ukuthi ayikho right
Emhlabeni sifunda ngawo amaphutha and asikwazi ukulibona iphutha ngaphambi kokuthi kube khona okushoyo ukuthi yini iphutha. Kwesinye isikhathi yisithi senza kahle kanti asenzi kahle. Ithuba lisekhona lokuthi udadewethu enzeleke iqiniso noma kwenzeke ngokwendlelo afisa ukuthi kwenzeke ngayo. Naye azizwe umuntu ophelele ngoba mayiphila ngaphansi kwencindezi angagcina kwanaye engasayi appreciate impilo yakhe, angasayijabuleli impilo yakhe, angakujabuleli kwakuphila ngesimo sokuthi uphila esimeni angajabulile kuso. Umuntu uma sesimene esifana nesakhe ufike efise ngabe engahlala anakekeleka, ajatshuliswe, enziswe izinto ezizomenza naye ezizwe balulekile. Ngoba kulesi simo kusona akumele ukukhubazeka kuze kugcine kwenza kukushintsha ingqondo nawe uyibone ngathi ucindezelekile noma awuphili kahle njengabo bonke abantu. Kumele umuntu mekhubazekile ezizwe ukuthi nami ngifana nawo wonke umuntu. Uzokuthatha phi ukuzethemba uma kwasekhaya lapho la khona engeneme. Yabona nje ukho konke abathatha ikhadi liphume kusehluleki. Mina angifisi ukuthi abathatha ikhadi liphume kusehluleki. Ukufika kwami bengizonixofa. Mina ukufika kwami ngifike njengomuntu ozwe udaba lo muntu ongakwazi ukukhuluma noma ongakwazi ukuveza ubuhlungu bakhe. Uyabona sisukube mhlambe bathi kade sihleli nobaba ngesonto elidlule sikhuluma lolu daba sesize sahamba baba ngokuthi sikhulume nawe kwaba kanje angabe ngiyezwa. Abakazi bafike kumina bakhuluma lolu daba basuka bahamba bayolanda abantu bangaphandle. Okay, inkulumo zakho baba lezi ezithi uzama ugula njalo, wena njengomuntu omdala uzibona zifika kahle kumuntu ongaphathekile kahle ngaleso sikhathi? Ukuthi yabona elokuthi ugula njalo mhlambe aliphumanga kanjalo. Ngathi mina uzama uhlale ethi uyagula ngoba uzama akanqanti ngathi kubhlungu la aqhamuke ethi kubhlungu la uyabo. Yeah. Sithi okay zama phuza nanka amaphilisi. Ngokujambuza kusasa unjani? Ngathi hayi sekungcono. Yabona manje mhlambe kodwa elokuthi ugula njalo. Hayi yabona libekeka ngenye indlela ngathi ngilibeka mhlambe hayi angikhumbuli ngibeka kanjalo. Okay. Engikufisayo mina ngifisa ukuthi akaphile kahle lo mntwana noma lo asisa akaphile kahle. Akanakekeleke ngendlela okumele anakekeleke ngayo. Imali yezidingo zakhe ayizenzi izidingo zakhe. Akazizwe naye especial umuntu mesesimene esinjengalesi sokukhubazeka uye umthathe ngonakele lutho ucele ekhaya kumuntu omnakekelayo mhlawumbe noma kubantu besifazane ngoba wena umuntu esilisa ake nimlungiseni usibanibani ke umkhiphe nje ke yoshawa umoya naye njengabo bonke abantu. Engicabanga ukuthi akekho esimeni sokuthi naye angeke azakwazi ukuhlala phansi edle mhlawumbe noma okumnandi okumjabulisa. Leyo nto le kade yenzeka la ekhaya. Inkinga uyabona le ndawo sikuyona. Uzama umuntu kufuneka athathwe aqukuwe. Yeah. Makuphunyela lapha phezulu. Akulula nje uvese uqhamuke nedecision ukuthi akwenze ukuthi mhlambe kufuneka ukwazi ukuthi laba basize ukuthi akwazi ukuthi uzama aqukuleke. Kodwa angithi into engeke iziyenzeke njalo into mhlawumbe engenzeka noma kanye ngenyanga. Bebambisane kungabi like akusinto engavimba ukuthi ngoba ikakalungi kungalungiseki. Bengakwazi ukuthi betshelwe ngaleyo langa ukuthi hey bengicabanga ukuthi ngeSaturday yini simthathu uzama sike somjabulisa mhlawumbe ekayodla kamnandi yodla amancamnce naye njengomuntu ofana nawo wonke umuntu nathi singabantu sikanjeni siyayikhipha sike siyoyijabulisa siyitotose naye ngokunjalo kungaba usuku ohlelwayo ukhona yebo ngikhona ukhona yebo ake ningisizeni ningithathele uzama ngosuku olukuthi nikhuphukeni naye ke sihambe simhlaphe requestelwe kuyiwe mhlawumbe noma eMega City afike nje naye hlale phansi ayimonca ajabule aphinde abuye ukuze ezokukhuthalela noma ezoyijabulela impilo abone na ukuthi nami ngibalulekile. Umuntu okhubazekile ujatshuliswa into encane ngaka. Into akusinto kumele yenzeke njalo mhlawumbe kanye ngenyanga mayoholile nje ngiyacela ngosuku ukuthi ningisize siwukhuphuke lo mqansa naye uzama eke yoyijabulisa arequestelwe ahamba yoyijabulisa adle lokho afisa ukukudla ajabule angagcini ngokubuka izinto ku TV
engakazi azizwe mhlawumbe noma engayijwayele ukuyithola eke nje yojabula nje ashuthwe nje naye ejabule ufunani izama nakho thola lokho into encane nje noma ingosuku olulodwa kungamjabulisa ngicabanga ukuthi nani niyavumelana nami kulokho lokho sisikwenze mhlambe ngebirthday yakho uzama simenzele simthengele ikhekhe yabo kwenze silayi simjabulise into iyenzeke le birthday yakhe uyabona uma angazi noma mhlawumbe ngoba sengwavakashele kakhulu yini amahome isikhathi esiningi akumele mhlawumbe umuntu into uyenze kanye enyakeni bese uthi iba mnandi uzama njengomuntu okulesi simo akusona bengajabulela nje ukufika ubona efikelwa nento emnandi akudle lapho ujabule uzogcina ukuze uzogcina understand uthanda ukuthi yilokho akuthandayo yilokho angakufuni azizwe ebalekile naye ngokwakhe njengomuntu ophilayo ofana nathi ngoba nathi kuyasukeleka nje ukuthi sithi namhlanje ngifise ngathi ngadla ukuthi yena ke njengomuntu ongaze ngabona nedolopha ongaze ngayibona ngisho ama robots uwabona nini mehleze ehlele ekhaya akwenzeke noma yikanye ke enyangeni ngosuku lwakhe lokuhola noma ibekwe imali ngoba kusuke kuphithizela ngosuku zemholo ibekwe imali uthi mase lalisile bese yahamba phela ajatshuliswe enzelwe idingo zakhe ajabule uthengelwe impahla nakho buka plus umuntu wesifazane okay bazokwenza lokho ngizobanikeza ikhathi babona bathi abalifuni nami ngisalidingi mina bathi into bebeyikhuluma labona bebengafuni imali yakhe kodwa bebecela ushintsha ukwenza ngendlela okwenzeka ngayo ezidingweni zikazabo okwesibili akwazeke phela ukuthi Istokofela sibuya nini kuzama ngoba siyadlala nawe uzama uyasidlala sisuya ngizwa kule akwazeke phela ukuthi Istokofela sakhe sibuya nini ngakuye ake kwenzeka okuhlukile sithi Istokofela sibuye ngakuyena akungabe ukuthi kanye ngaleso sikhathi kuzothiwa sathenga ukuthi ukazama ukuze kube ukuthi akube khona okuthile enzelwa khona ngoba phela naye useshayelekile Istokofela sabuya siza ngakuye awube khona umehluko phakathi kwemali yomholo kwesondlo sikahulumeni nomali yakhe yeSitokofela sibuya ngakuye ngoba isuke ingasalingani nesondlo sikahulumeni ilokho nje mina bengifisa ukuthi kulunge kube nento eyenzeka nje abantu doba angihambi mina vele la ekhaya mina ngiyahamba ngivuyele ngihambe ngivuyele angiyeni umuntu ohlala ekhaya ngiyahamba ngivuyele right uzama ake ngizwe nje ukuthi uthengele uyogathi ngosuku lakhe lokhona athengela ngisho ngosuku lokhona athi mina ngihalela into ukuthi mina ngihalela into ukuthi kwasinamanga uteze kukhuluma esho ubuze isihawu uzama athengelwa ngisho nje ngelanga lakhe lomholo athengela izinto ezimnandi ajajuliswe naye njengowo wonke umuntu ukuze omakholwane bezoyeka ukusizakala ngenkinga ngoba abantu basizakala ngenkinga abayibonayo thina laba bethi hawu yindaba uzame ukuthi uyakhuluma ukuthi hayi phela akaholelwe mina gijimisana indaba bayifaka nemikhosi noma bayifaka noma sengathi wena kade uphuma uyohlela ngoba baqale ngendaba bebuze bona bese uyabaphendula musu uyabaphendula musu baphendula le-answer leyo abakade ushise bayibedinga baphindele ngumuntu lo behambe boyosho yini nibamba ukuthi nize kumina yini pho nibamba ukuthi nize kumina uyabona lento ayikhulumayo kwakusekhona ukhulu wakhe ngikhuluma lokhu kwamanje abathi abantu bayakhuluma why bengezi kumina ethi bungathi ufuna ukukhuluma mina ngihlezi ngikhuluma naye isikhathi esiningi kodwa bayazi ngivamile ukukhuluma yeah uze wachaza ngisuke sengidiniwe lazava ukubuhlungu sesikhuluma nomuntu odiniwe ngoba ngelilanga uyofika kanti akazi ukuthi kade wenzeni noma kwenzakale ngosona usufika ngodlana ufika abanye abantu ngodlana sekwenzeka isibhicongo esingaqondana ngaye ngamvezela lokho ukuthi uyojabula ngelilanga yaqhamuka lapha phezulu sengiqhamuka sengihudula amakhanda abantu sengihudula abantu sengikhuluma ngengane yegazi yakhe yes angeke azijabule yeah ngikhulume naye kube ngathini
like into uzoyilungisa. Yeah. Nesiswami ngina 24. Kodwa lokho sengikhuluma bengakuthandi ukuveza Yeah. public like njengamanje. Yeah. Kodwa uba ukhona umama ukhona. Isitifiketi awunaso, umzali ukhona, unganakho ngajabula injalo. Ngiphuma ngiyatohoza mina sengitohoze. Ngaqala ukutohoza ngina 16 years or 15 years. Ngihambe ngibamba amatoho. Kade ngiqale kephi eChaswete mangiye. Uyakwazi. Ngifika la ekhaya, ngifike ngibambela amatoho umama mina. Ngikhulile naye. Yeah. Ngithanda ukuba la esebenza. Yeah. Manje sisanda nje inyanga neziphelele. Sawumlanda eseze wadliliza. Ngenxa yezimo zokucabanga ukuthi umndeni wakhe ingane zakhe wathathi kumele ihlale idlile yabo lesimo lesi njengamanje ukuthi like iyaphuma imali kodwa phatha ikuthenga ukudla kodwa omunye uyakhala akusiyo indlela yilento esizama ukuxazulula njengoba usibona sicelile ngicabanga nabo bayalazi udaba ukuthi esimene esikanjalo Yisiphi somuntu esingaphuma naso because mase sithi alithanda ikhaya nama ngithanda ikhaya mina ngiyawazi awunaso isitifiketi anginasitifiketi ngiyawazi baba kwenziwa yini angabi naso umntana wakhe isitifiketi ihambele sasizama kakhulu kabuyazi sazama kwafuneka ethathelwe uma wakhe isitifiketi ngoba sishadile angishadile okay kwakumele uthathelwe uma wakho naya yini mhlawumbe noma namfunela i-social worker kwakuyile lazokhuluma on behalf ngoba wena njengobaba wawukhona engicabanga ukuthi kwakumele uma ufika eHome Affairs usho ukuthi akekho uma wakhe akekho kuthotha ukhona naye akazazama uma mina umuntu ukuzama naye kufike konakale kuphi uma singasatholakala kahle sifikela phansi swami kuthiwani imvamisa bengivamisa ukuzama ngesibongo sasekhaya kubo baba yes ngagcina ngibona ukuthi lokho kwesibongo sababa ngathi like yabo okay ngase ngithini awuthi ngizama ngesibongo sabomalume esabomalume lapha ngifika lapha ngicina ngima kuthiwani ngizofonela ndaba mental ngicina ngazizwa okay sekuphelele iminyaka le ukhulu wahamba nini ngo-2021 sekuphelele 4 years or 2 years bangaphazama ukuthi akulungi namanje akulungi kanti kwaqade kusukela vele ekuqaleni kungalunganga nakhona kungalunganga usaphila awukaze nje uzosithola lesidalo lokwazayo okay umuntu obelandela lento kancane lokuyena unkulu ngize ngibone ukuthi like naye uza ezinye izinto yabo kuma ngathi like akathandi yabo like ngibona ukuthi uyena ngathi umuntu ongikhuthalele yabo ukuthi ngibe nesitifiketi yabo kodwa nakuhambe ukuthi naye masihamba emhlabeni angabona ukuthi like ngiyazama ngisakwazi ngiye ngikudule ngihambe ngoba le ncwadi ngifike ngithi nazi incwadi ukuthi siswami okay asambeni ke umhla ka3 siyokwenza lento ngoba usuku Yishuma sesingambe ngiyosebenza ingene imali okay nami ngicela ngingane mina ngiyajabula ngicela ngijabula kodwa ukungicorrect ukuthi kufanele uqale lapha ungilande iphathi yakho uyazi ukuthi umuntu momzala siswami ngizozihluleka yabo umlande lo muntu umbeke phansi uthi asameni imali sokwenza lento ngabe mina mhlambe like singinakho ungatheni ngabe mhlambe yonke izinto ngihambe ilungile ngendlela ngabe kuyiyona uba bengabe siyafisa nje manje nathi njengoba silungisa udaba silona lo daba sifisa ukuthi njengoba sisangalidingi ikhadi lasesi nama ngilidingi ikhadi lasesi ubaba naye njengoba sisangalidingi ikhadi lasesi uzwakala kanjani ukuthi njengoba esethi akahamba ayihome okungcono ngoba naye akakho umuntu odingayo understand uthanda ukuthi ube nale ikhadi kuyena like thina singanobabili cabanga ukuthi uyizwele mntomdala bathi abalidingi nakubona ikhadi bengesiyo futhi inhloso yabo ukuthi beze becela ukuthi mina ngizonisiza ukuthi lisuke kuwe liye ngakubona bone bebecela usisi uzama ajatshuliswe ngendlela eyineqiniso enzeleka izinto zabo kodwa bengesiki ukuthi bathi bayayifuna ize ngakubona cha ngeke beze bekwazi ukuthatha yabo nje ngimile ekutheni ngicela lisuke kumina ikhadi ngobani kubona kusho ukuthi mina ngiyayidla imali kaZana mina ayikho into engidla ehlangene nemali ngisho eyami angikwazi mina ukudla imali yami ngaphandle ukuthi kuhlangane ngidle nomndeni wami angikaze ngisebenza mina ngihlala ngimtshena mina bengisebenza ngihola
ibingaphansi ngisho kwe1000 imali bengiyihola mina la ngisebenza khona ngesonto. Yena bekade sebenza ehola about 2000 nemali ngesonto. Kodwa akazenze enze lutho. Njoba ekhuluma ngendaba yokulungisela iID nje ubesebenza ehlala lapha edrobheni. Atshenwe afike la mhlawumbe akhuluma indaba kodwa mase kufuneka kuhlangana akasatholakala. Imali sethi akasenayo. Akanqe benganqanti ethe hole namhlanje kusasa ujujuju athi imali akanayo. Angazi ufuna kwenziwe njani. Njengoba echaza ngalo mina ngumuntu osethekwini, understand? Yeah. Uyazi mase ngikulandele umuntu obeseduze kwami. Obazi kahle ngisho uma kuthiwa izinto senginazo ngihlale nazo ethekwini. Ngihambe mina ngiye home affairs. Ngibuye ngibatshela ngikhuluma home affairs. Ukusho ukuthi asiphindele ngikhona ezingini. Ngisengishilo wena ukuthi njengoba ethi obeyihlupha ngalokho. Bengayihluphi ngokuthi ngikhiphe yami imali. Ungakhiphe yami imali mina yami imali. Uthi ngilungisele izinto zami. Usho ukuthi lo muntu angithandi uma ngabe ethi mina ngikhiphele yami imali. Usuthathile igxathu lokuqala. 25 rand kusuka la eThekwini la ngihlala khona. Yeah. Ususho ukuthi ungahlula 25 rand. How many times sengivukela ke lento ke mina ngiqiqela sengiqiqela nini. Uwedwa engekho yena ukukulekelela. Uzofila kanjani egcineni futhi aphinde azokwenza like ngelendlela asho ngayo njengamanje ukuthi mina like bengayithandi ukuthi ngiyise. Uyangithanda nje. Ngambuza lelo gama ngathi uyangithanda yini. Baba ingane yakho le yangithi. Ingane yakho. Njengamanje iveza ubuhlungu ebuzwayo ngawe. Kumnandi ke ukuthi uma sibuthola ithuba likanjena lokukhiphelana ingonyuluka la umuntu alimale khona sikwazi ukuyikhipha ukuze sizokwazi ukuphinde sibuye sibumbane ngoba ukuphila namanxeba kubuhlungu enhlizweni ukuphila nesilonde senhlizweni esisodwa kwenza ukuthi nanoma ngathi ulinyazwa yitshe manje ulibone ngathi lelo nxeba letshe likhulu kakhulu ngoba nakho nenxeba vele elingaphakathi kuwena kuye kube ngcono ukuthi mawuthi uyalimala kube ukuthi mhlawumbe ulibala kokuqala ngoba lokho kwakudala ukulimala senakulungisa ni umndeni omuhle usana ukulenza abantu besizakale ngani. Cha yabona asibona lo mndeni kuphela mkhulu kabi umndeni wasekhaya lento abayenzayo bona ukuthi bona baphume ngaphandle. Mina izinto abazenzayo la akho ngisho noyedwa umuntu engake ngamtshela ngezinto abazenzayo bona la sixoxa nabo mina umzali wabo sixoxa nabo bona kodwa sebephumile baya ngaphandle bayoxoxa izinto ekufanele ngaba yixoxa nalo nomndeni. Asiwona lo mndeni kuphela bakhona abadala kunami bakhona nabanye abawuzalo abakwenzanga lokho makuthi babona mina ngiba wrong. Indaba iqala emndenini njengoba sebephumele ngaphandle kuchaza ukuthini. Kodwa ngokucabanga kwami kwesisikhathi kuyenzeka kube ukuthi umndeni ukhona mningi kodwa umuntu nomuntu uyibhekela impilo yakhe ukuthi ihamba kanjani. Kube ukuthi yebo nibaningi ngoba nehlathi uma ukude libona lihlangene ethe kodwa mawusondela eduze ufike ubone ukuthi isixobo nesixobo siyimele sodwa. Nasemndenini kuyenzeka kanjalo uthola ukuthi nibaningi egcekeni makuthiwa kunomsebenzi noma kunesifo nigcwala nithi qhu. Abanye uthola ukuthi abazi ngisho nokuthi ubani uhlalaphi kodwa mase kunento eyenziwayo umuzi umuntu ethi uhlalaphi hayi ngizokubona eshe ekhuluma amanga. Kuyenzeka ke nasemndenini kube njalo uthi nibaningi kodwa umuntu nomuntu ubheka impilo yakhe akekho okhathalela impilo yomunye. Sekwenzekile ke manje bavela abanye abakhathalela impilo kasisi akulungiseni nikwazi ukuya phambili ajabule usisi ukuze ningagcini senithola seniphile ngaphansi koma social worker azonibheka usuku nosuku noma vele aqhubise kwesinsikhathi uwabone ngoba esethelekile sefika egcekeni ngesimo sokuthi afuna ukubona ukuhlala kwalowo wamuntu ukuthi kufanele yini noma uhleli ngendlela isimo sakhe sikuyona yini. Abathatha ikhadi nje ngiphume lapha. Abathatha ikhadi ngiphume. Abalifuni bobabili. Okusho ukuthi ikhadi lizali libuyele kumama. Manje abalithatha ikhadi sisi. Something ukuyi-understand. Uthi siswa iblood gazi lakhe. Yeah. Mina ngizalo ngapha. Yebo. Usisi uzalo baba omncane. Okay. If njengoba ethi usisi njengamanje abayidingi ngoba uthanda. Yeah. Ngibona abantu kahle la okufuze ngabe yes. iphakathi la. Yeah.
ngoba lento lesiyayibona ukuthi ngathi like ilahla usisi manje lokhu bazekile. Yes. Ithi ayimjijile kahulu njengoba esho usisi. Uyathanda uyavumelana nobaba nalokho. Into engifuna ukuyizwa kahle yile. Uyavumelana yini baba nokuthi usisi ongcono athathwe asiwe home nekhadi lakhe eyonakekelwa khona? Akumina engiphatha igama la ka home. Akithi bazama ubalekela ukuthi ikhadi liye kuyithi akalifuni. Uthi nobhuti yena cha akalifuni. Usethi kusisi uma kuwukuthi leli ikhadi libuyiswa ngenkani ucela ukungalithathi okungcono usisi aye ehome nekhadi lakhe. Cabanga ukuthi ngibeke kahle. Angazi kwakhe lokho mina angisenakwazi ukuthi ngiphinde ngiphawule into eqondene nozama ngoba bahlulekile uku-approacha ekuqaleni. Njengamanje baba usudilile uzama ongakakhulumi ongakwazi futhi ukuzikhulumela ngoba ukuba ubekwazi ukukhuluma ngabe uhlale phansi nawe wazi ukuthi baba angijabule lana la akakwazanga yena ukwenza njalo. Abantu abaseceleni ababona inkinga ayinga-affecti kuzama inkinga ekubeni isengalungiseka ngoba isengalunga. Engani ngithi-ke ngoba mina ngihlulekile ukunakekela uzama abaqhubeke bathathe zonke idingo zazami bona bamnakekele. Okusho ukuthi nesinqumo sokuthi aye home nina niwumndeni right ngeke ungisize ngalutho ukuthi ngithi angihambisani nakho bona whatever i-decision abayithathayo it's up to them. Ang-interferish ngalo. Ungangitshela iy'nkinga zami enginazo ngithi babacela ungisize ey'nkingeni zami enginazo ngibuye kubantu ngitshele indaba yesibongo ngitshele ngenkinga khona la kwangisiza khona ngihlale nawe phansi ngihlale nawe dani ngingiphathi ngikhulume ngiphuma ungangiphendulanga ngisho nakanye ngize ngiyibuza ukuthi ingoba ungangizali yabo mina nje nginelo nqwaba la ngaphakathi igqisheleni engihlezi ngibuza ukuthi ungithathisa okwengane yakho noma ungithathisa okwani ngibuye ngitshela inkinga zami. Ngakutshela ngathi abantu bakomalume akade behlale eNanda abasekho manje ngabuza nakuwena ukuthi yiphi indlela esingakwazi ukuthi sixhumane nabo ngayo. Ngihlezi ngicela ukuthi ungisize ngibuya nodaba ungaphendulisi leyo ukhulume ngivese ngithule mina. Ukhulume ukuthi udlale ngingakuphenduli ngimthiya musa uqamba amanga ngimthiya awukazi ngiqambela amanga babungidala ngiyakutshela mina into engisengikhulume ngimthiya angikaze ngikhona umbaka ngivese ngisukume ngihambe naye ngize ngimtshela ukuthi ubaba yazi ubaba sithi sikhuluma into zala ekhaya akaphi akasiphenduli akayithathe sis uyavuma ngiyaphuma ngisho into manje futhi mina ngahlala nawe yabo nje kuganye la wangiphendula khona ukuthi ngihlale naye ngabuya sengitshela indaba ze-ID kanjani isikhathi siyakwazi ukuthola sihlale naye phansi inkinga irespond yakhe uyazi ukuthi uyaduduzela ngisho engakwazanga umzali ukubona ukuthi wakwazi ukukhuluma nami akuwe kube kuthini nami hayi sengiyawuzama ke lo 50 rand ukuthini sekufuna ukuthi ngimsuse la hambe ku-64 ngabe ngiyajabula kube kuthiwa kwathi hayi okay ngoba wakwazama nahluleka khona kusho ukuthi nosisi ukhala ngale nto efanayo lento bese sengithini uzojabula nosisi akho mina ngithanda uzama makuthiwa uyaphuma la ekhaya ngoba yami ingane yelinye ilanga iyozala ingane izithi gogo kanti uzama mina ngisekho sonke asisekho emhlabeni iyozala ingane isithi gogo uzama uyena obese ekhazela mina kazama thina singamnaki yabo ubhlungu sisi ukwenzewa like ngale ndlela yabo ngithanda ngicela ukuthi lento ilungu njengoba ethi nesifuba esingaka uyajabula ngelinye ngafike esemngihlizela ngokudla njengoba ngisho ukuthi siyasifike thina sidinile isikakhulukazi thina abafana ufike usudini umuntu usuxabana naye uzwana namanye amagenge kanti amagenge kanti asephatha igili like ibhamu yabo usufika nokumzali ngelukuluku
Yeah. Akukho right lokho njengoba sihlala esomndeni njengokuthi manje usisi ungesifuba esingaka uyafisa ukubhola akazi kodwa akazi usophela ngoba ngeke ayithole i-response yazi igama alishilo lokuqala ngiphatha ngayo lento engibuzayo ukuthi ingane ukuze ngibuze uyothanda ukuthi usisi ahambe eBombo ngoba ubuza ngodade wakhe uyabuza manje ngiyabusisi sewubuza ukuthi ukwenza lokho ngoba uyangizala ungangizali uyalizwa lo gama alihlali kahle ayikho ingane engathanda ukuthi ukhulume kanjalo kumzali ileyo nto leyezama ukuthi njengamanje angazizwa nje awekho kumele azizwe manje lecini sonke kumele sizwe sifika kuyena sithi baba njengoba sasala naye ekhaya uyakwazi baba ingane zakho lezi futhi awukho umgqomo wokulahla umuntu angaze ngifike ngiyabo mntondana izinkinga ezinazo zifanele ukulungiswa nguwe noma uma zona zithatha igxathu zifanele ukubanjwa uwe ngengalo uyitotobise kulelo gxathu esezithathile uthi bantwana bami kwenziwa kanje umuntu okuuyo kumele abambisane nazo nguwe abantwana bakho laba yazi uma niwumndeni ningabambene kanje nivula igap kanje nenzela ukuthi nesitha kube lula ukuthi singene phakathi kwenu inkinga ezinazo lezi ngane kumele zibambisane nawe njengomzali wazo ukuze zilunge ukungaboni ngasolinye kuyingxenye yempilo kodwa futhi kuyalungiseka kodwa ngikwazi ukuthi ngingaboni ngasolinye nalengane ngiyavuma baba awukwazi kodwa sezilibonile ke iphutha noma seyibonile la okungenzeki kahle khona sekumele bona baba njenge zombili zibone ngathi lo ngenze isibonelo usisi lona omunye sengathi manje sekunamacala amabili emndenini noma sekuneyinhlangothi ezimbili kumele nibumbane ngoba uma sekugcina kubonakala ngathi kuneyinhlangothi ezimbili ngelinye ilanga makuukuthi mhlambe uyahamba emhlabeni uyishiye lezi ngane neziphinde ithandane ngesimo sokuthi zabone ngathi usisi usehlangothini luka baba thina ubaba kasifuni sobabili uma zike zahlukana phakathi usekhona ngeke futhi iphinde ithandane futhi ngeke uzuwumele omuzi lo ngoba zizobe sinalento yokuthi shuthi thina ubaba kasithandi uthanda untombazane kakhulu shuthi mina ubaba ingakho ngenza ukuthi ngoba uthanda untombazane kakhulu uthola ukuthi hayi ngoba umthanda kakhulu kodwa ingoba zona idingo zazo noma nezikhalazo zazo awuzizwa kodwa bebone sengathi ezikantombazane zenzeka kangcono uyabona eke ngikutshele kanje yabona njoba ngibambelele ekuthenini lezingane lezi umndeni umkhulu kababa lezingane kube zakhuluma nami sang approach 2 yabona mina ukube umuntu ohlaza bengenze ngivume lento leyo eyenzeka nanokuthini yabona enye into ihambisana nesonipho yabona lezi ngane kube ziyangihlonipha njengomzali wazo njengobaba wazo ngaba ziyenzanga lento ukhona uma wazo yindaba zingashongo uma wazo ukuthi ma kukanje yena bese qhamuka ethi osibani bakhalaza ngokuthi nokuthi mina into engiye ngizwe bayazi ngiyengibabiza ngizwe ungathi uthi nokuthi angena mina umuntu mhlambe osabisayo noma yabo phela ukuthi funa into sihlale phansi sixoxe yabona lento lena bayahlala nawe phansi bexoxa kodwa ungabaphenduli ungabaniki nempendulo kwesikhathi kukhulunywa ngesendela ukuthi amagama akaqhamuka ekanje asho mhlawumbe ubaba uthi like mhlawumbe sidinga something yabo sikhulume noma athi babweni ngathi akathandi ukwenza lokho yabo like ngathi angisho ukuthi mina manje ama ngimkhuluma kabi ngimkhuluma kabi ngoba lokho ngakumela mina ngowami iningi inhlungu engizwayo ngowami uma eqhamuka umuntu ozala thina okwenza ukuthi kufikelele kwabantu bangaphandle akukho right kodwa uma ngabe sithi siyakhuluma noma athi uma like isicela mhlambe
imali yenyama yabo athi hayi baba ayikho imali yabo kuthiwa baba nayikho imali yabo umavu ushuke like uthethe ulapha yabo athethe yabo ubona ukuthi akekho right kuze kube ukuthi siswami ngiyasuka zame lo mali nayazama yabo uyazama angisho ukuthi azama uyamela iqhaza lama wakhe ukuthi ukhona nawe umuntu esibambela umuntu vele ngabe mhlawumbe uhlekisana naye ezumama yabo azame yes kuba ukuthini lezi zinto lezi masihlanganisa sesihlanganisela zodwa ngithi yabo ukuthi ubaba akasekho ayifiki kahle leyo ilento lesithi njengamanje like siyanqanda ingazi kwenye indawo ngoba ngiyacanga sisiwami noma ngabe mhlawumbe kuthiwa ungahluleka la ukuthi like singayikwazi ukuxazulula le ndaba yasisi mhlawumbe uyofika kuma-social worker ama-social worker nithina usizofika achaze the same story afika athathe usizuzama kungachazwe lutho ahambe uma sengingabi ukuthi indlela e-right yabo sesithatha ilunga lomndeni solilahla eminyakeni emingakana sihlaleni ulo owayehlale naye-ke ugogo wethu uyojabula yini ngaleso senzo yabo ilungiseni baba lento ngiyacela ilungiseni bengasijabuleli ilungiseni indlela right engena umsindo angizwani yena mkhuluma mhlawumbe yabona ukhuluma ngathi ya umsindo angizwani ngiyacela nilungiseni lento la ukungenzeki kahle khona noma la kubonakala kunamabala khona ngokusizakala kasisi uzama akwenzeke kangcono nanoma futhi ayasazeki Istokofela ukuthi badlala Istokofela esingakanani sibuya nini futhi kuye akajatshuliswa kenzelwe izinto ezizomjabulisa njengomuntu idingo zakhe azenziwe ngendlela engafihlakele ngendlela ebonakalayo noma idingo lakadokotela yolungiswa okuthile akaye uyasiswami asisho ukuthi uma ngabe unenkinga like ikhona into engakusiza phakathi kwethu ukuthi awuwe ukwazini uyazi ukudla ukuthi usibize sonke ukuthi yazi nginenkinga la ngibona ukuthi lento ake ngithathe leli 1000 ngihambe ngiye kudokotela angizizwa ngiphilile kahle usuyikhulumela wena mhlawumbe ngeside lapho la le ebisali yabo like ngiyaqala ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthola into ekanjalo understandeke ukuthi kwenzakalani ngayo yes mangabe kusuka lelo 1000 lelo sekusala leyo mali izokwenza nani yabo exactly yabo uzama boma ye-toilet esezomemeza uye e-toilet uzoqiniseka kwayingane ezincane yabo kume ngathi like manje yazi mina ngiyaqaswa uma sehlekwa ingane ezincane sizogijima sizamthinta udala babuya indaba ngizamekhela i-toilet uzama angimholeli mina uzama ngiphendula kanjalo angimholeli mina uzama izinyanga ziwu12 enyakeni kulabo 2000 nemali abatholakala inyanga nenyanga cabanga ukuthi kule minyaka emingaka ne-toilet elisesimeni esi-right for uzama futhi ngabe kade lakhandeka kuningi osekufuze ngabe kulungile into asisho ukuthi into umuholela umuntu akwenzeke yonke into same time kodwa into nento yiba nama plans include phela abantu noma bafake phela abantu abanye kulawo ma plans ukuthi bengicabanga ukuthi kube ukuthi ukuze kwenzeke kanje hayi uzama ngoba nina ngabantu besifazane niyabona ukuthi akasenazi impahla thatha ngicabanga ukuthatha nanku 500 ake niyomcoshela ingubo zokugqoka babone kuze nabantu nabo beculiseka ukuthi ngempela manje izidingo zakhe ziyenzeka uyabona le toilet siswami bese sayikhuluma nawo baba yabo isikhathi sisesase yabo ukuthi lokho ensukwini siyasakhuluma yabo nawo baba ukuthi usho ukuthi waqhamuka ngimbela la yabo nami ngisho like ukuthi yabo futhi angililele yabo yes ngibona ukuthi ngenza njani ngale ndaba yale toilet because ngazakwazi uqala ukuthi silanda amapipe nawo dadewethu yabo sabona ukuthi okay wathi ngimbi umgodi la base kuba khona ukuthi uyaqhamuka ubaba uyangichaza ukuthi hayi ngeke uzube la umgodi yabo esithi ukuqhelisa wakho usekuwakhuluma nesibangibanga yabo into ebengilinde hayi ngoba laba bebengazi because wakhuluma nje sinayi lapha apha ngoyisango yabo mina into ebengilindele kuyena ukuthi hayi angazisi ukuthi
uSpanman ngagcina ngithi ngizomlanda simba umgodi lapha wathi kuzoba usuku oluthile yabo into ekanjalo ukuthi like usikwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani yabo ungabe ukuthi like uyafika khuluma or ngiyenza uyafika ususho ngenye indlela mina mase ngiyeka le ndlela kuba ukuthi siyaphela le yabo angingabi kanjalo yilokho mhlawumbe usisafuna ukuchazela kahle ngodade wabo usisi sizalwa yabo sesiyigoqa nje sesizocela indlela nathi baba besingezile la ekhaya ukuzokudelela besingezile futhi ukuzongakunika inhlonipho ngafundiswa yona ekhaya bengezile ukuzokubukela phansi noma ukuzoveza ukungakuhloniphi ngiyakuhlonipha baba kakhulu futhi umuntu osezingeni lakho ngiyohleze ngimhlonipha ngoba ngingane kodwa isifiso bekuwukuthi kulunge lento ethintakalayo noma edingakalayo kusisi nikwazi nokulungiselana lokho eningalungiselene nina njengomndeni bese niphinde nikwazi ukubumbana nibambane nikwazi ukuqhubekela phambili ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwami kusengenzeka izinto zingasafani nasekuqaleni mhlawumbe ubaba ayithathe ngendlela engiyinhle ngizoyifisa futhi ukuyicela leyo ukuthi engathi ubaba ubengakuthola enhlizweni yakhe ukuthi asixolele noma abaxolele abantwana ukuthi bethathe igxathu elifana naleli kodwa isifiso sabo bekungesikho ukwenza kambi noma ukukhombisa ukungakuhloniphi bebengenayo indlela yokukhuluma kusuke ekuqaleni ngesimo sokuthi bebebone ngathi imoya ingagcina iphuba phezulu 2 ngagcina ngafikwa ngesisombululweni base bethi ngcono beke befake mina njengomuntu oye engenelele emndenini alidinga udaba nomndeni bese kuphuma isisombululo ngizocela nje ukuthi ukufika kwami la ekhaya kungabi ukuthi sekukunihlukanisa sisi abantu bakini lapha umfowenu udadewenu ngelinye ilanga uma kukhona okudingakalayo kuwe empilweni ngishathi abazali abasekho uyobadinga ukuthi bekutakule nani bafowethu udadewenu lo waya nawe mfowethu udadewenu lo ngelinye lamalanga uma esenkingeni uyodinga ukuthi nina nimtakule ningabandawonye uma ningabandawonye ke ihlazo lomunye lifihlwa womunye akekho umuntu okumele sizakale ngenkinga yomunye ukuthandana nokubumbana sikufunda abazali besekho ukuze singayiqali into entsha abazali sebengasekho sis ngiyafisa baba ukwenze kangcono ukuze nodadewethu ngapha angagcine sefila lento yokuthi awumzali nomuntu ongaphandle engaboni ukuthi lo wamntwana kazalwa yilo wababa asale nembuza ayibuza ukuthi hey lo baba unabo abantwana unamantombazana acusa lingane hey ngathitha amawele angabi naso leso sithombe sokuthi lo zalwa uye lo akazalwa uyena ubaphathe ngokufana ngendlela elinganayo ngendlela efanayo la kungenzekanga kahle khona kwenzeke kahle kudadewethu uzama kulunge nathi njengostetele egumiti siyafisa ukuphinde sibuye kulomndeni sibuye kukuhle singabuyi guys kuxatshena kodwa sibuye kumnandi sibuye mhlawumbe kuthiwa senisitshela ithi ibirthday kazama sidecide ukumenzela ukuthi sifike mhlawumbe sesiphethe isipho sithi sizobungaza impilo kadadewethu into abesanda ukukhuluma yazi kuyangenza ukuthi nami mhlawumbe sibe nalokhu ukuthi hayi ngibone ukuthi hawo usakhona lokhu ukuthi ngoba lento ngayigcina ukuzwa ngisahlala ekhaya ngihamba mama ngizwa ngisalukwazi ezizala ubaba ugogo ethi uzohamba uyobheka ithuna lapho kwabo ubaba ekhuluma naye esayidi akakhulumi naye noma ngasawu yazi ngazizwa nginalowo muzi ukuthi ukhona akuzwayo naye ekhathini ukuthi no labantwana laba phela abasondele ilento leyo nabantu abagcina sebeyibuka yabona into ayizwakali kahle thina mayifika thina abafana bakhona kulo ngoba nginomfowethu omunye omdala naye ngisho ukuthi ayithanda nawe uyafisa ukuthi mhlawumbe ikhulumeke kodwa yena akekho ukuhlala la uhlala endaweni zakhe nomsebenzi uma ningabambana bafowethu nobathathu engabibikho ozothi mina
angizukulimela iqiniso. Uma ningamela iqiniso libambane nobathathu, mhlawumbe nokubona kamzali noma nokwenza kamzali kungashintsha. Ngoba udadewethu nje akazangitshela ukuthi kunestokofela esidlalwayo engicabanga ukuthi ubengasazi. Angazi. Ngoba wena ubuwazi njengomuntu owaziyo. Nawe bekumele kube khona okugqugquzelayo okuthile. Kuyi hayi baba phela sibuyile ngakuye akwenziwe ukuthi uma ningakwazi ukubumbana ninodwa ningakwazi ukuthi iye phambili yonke lento. Lapho ngelinye ilanga sobuya nje seni right nomndeni obambene nithi hayi sidecide ukwenzela uzama ukuthi cela nifike futhi sitetele kunizojabula nathi empilweni kaZapha. Sifike nathi siphethe isipho sizothi dadewethu nakho nathi sikulethile. Sesicela indlela umuntu omdala kodwa ngiyacela Nkosi yami. Ngiyacela. La okungalunganga khona noma amaphuzu asethintiwe njengamanje ngiyacela alungiseke. Niyibeke futhi noma niyilwele bafowethu noma niyikhulume niwumndeni lekade ngisho yokujabulisa usisi. Kulesi sima kusona enzelwe futhi netoilet leli okuyilo elimhlukumezayo mehamba lapha yana. Engicabanga ukuthi nathi sizodrayisa siphinde sibuye. Thina okumnandi ngathi asisho mhla sofika. Sivele sithuke sesifika nje. Siyophinde sibuye sizohlola isimo ukuthi sekushintshile yini. Uma sekushintshile siyofika futhi sishaye izandla sibonge sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo. Siphinde futhi sidama silokhu sicinga nje ukuthi ngabe sekulungile yini. Ngoba engifisa kakhulu ukubona udadewethu uzama esesimene sikahle futhi ephila impilo efana neyethu thina abantu abangaphili nesifo sokukhubazeka. Siyabonga umuntu omdala ngesikhathi sakho kakhulu. Siyabonga nje nokusilalela. Mbukeli lapho ngasekhaya sinodadewethu naye oye asibone isimo ukuthi sinjani aphila ngaphansi kwaso usisi uzama njengoba ephila nokukhubazeka noye abone ukuthi ekhaya kwenzakalani njengomuntu oye ahlale asinothise isimo noma abuye athi qhu ukuyobona ngesimo ke sokuthi asifuni ukumakhela amazinyo abushelelezi emndenini sibe sesibona ukuthi asimprotect singamvezi njengomuntu okuye ofakazelayo esimena yesibona. Dadewethu siyeza lapho ukuthi uthi uyubone nawe indlela aphila ngaphansi kwayo uzama ukuthi ayilungile neze njengomuntu oyobonele kude uyubone ini kwenzakalani. Uzama ubaba wakhe uyahamba njalo nje yomholela. Okay. Emva kwalapho mebuya ubuye hambela nje ukuze akutshengisi nje ukuthi lo muntu uphuma ukuholela umuntu odisability. Yes. Akamphathele ama cosmetics into ezimnandi ngoba phela uzama nje umehamba kanje ufana nengane kahle kahle ufana nengane. Yes. Okumele ijatshulise. Akatshengisi lutho. Okay. Okunye futhi uzama isikhathi sokudla umuntu onje afana ngabe extend ufshangwe parish njengomuntu oholayo. Yes. Onga yabo emaceleni mhlawumbe ukuthi mhlawumbe kufuna kulindwe ukuthi okay kusasa umuntu ocela ngoba lo muntu uyahola unemali yakhe. Isikhathi sokudla eksena kahle njengeparish abana ama cereal akanakekeleki kahle kahle. Nakekelile abamnakekela mhlawumbe uzadle ngo1 kuyima iqala ukudla kokuqala edla ukudla kokuqala kodwa lo muntu uyahola. Yeah. Emva kwalapho noma kuthiwa sebeyamnika ukudla bamnika ukudla okumanelisayo emva lokho uzadla ebusuku. Awu Nkosi yami. Ehola. And mina into engihleze futhi nakhona ngihlezi ngibatshela ukuthi lo muntu uyafana mne toilet seduze. Yeah. Yabo ngendlela ahamba ngayo. Yes. Ngoba ekugcineni ugcine sehlupha ingane zethu ngicela ningidushe. Nathi futhi ngicela ningidushe isambeni se-toilet yabona nje. Kuze ngabe unomuntu nje omnakekela uqondene naye. Uqondene naye. Uqondene naye imali yakhe nje asiyiboni mina ke nje ngokwami ngasho ukuthi umphakathi kodwa nabo bayabona. Asiyiboni ukuthi umsebenzi wayo. Lo muntu akanazi ingubo zehlobo akanazi ingubo zobusika. Mekuyisihlobo kuyafana mekubusika kuyafana nje. Kuyafana. Awukho nje umehluko njengomuntu oholayo. Yes. Ufana nomuntu ongayitholi nje le mali. Ongatholi imali. Okay. Siyabonga kakhulu ukuzwa ngakuwe ukuthi yini le engake yenzakalayo kuyena. Sibonile nesima kusona uma endlini encane uhamba kabuhlungwana ngamadolo. 2 ngase ngikhalela lento yokuthi akaza ngakhishwa nje mhlawumbe noma kanye ngenyanga.
inhlobo enye into futhi engihlezi ngisho lapha ukuthi uzama ngendlela ayiyona fanele ngabe uyahamba odokotela njengasekliniki ahambe aye kumafizo yonke lento leyalulwe yonke lento ngoba ehlezi alikho ngishiphilise elilodwa libuza ukutshengisa ukuthi disability nje leyinhlungu kuneyinhlungu niyanga isikhathi mesethe nje ngiphethwe yikhanda atho kahle kahle nginamaphilisi efana abuya wagwinya nje njengomuntu ongekho right. Okay, siyabonga kakhulu dadewethu, ngicabanga ukuthi konke ukusho konke makuwukuthi kukhona safisa ukuku-eda ungaku-eda ngane yakwethu. Siyabonga ukuthi uma kukhona abantu abafana nani emphakathini abayibonayo into ukuthi ayikho kahle noma yiyinhle bese beyikhuluma. Kuyasijabulisa kakhulu lokho futhi sikushayela ihlombe ukuthi nawe ube womunye ozothi akusibo bodwa laba bakube egcekeni abayibonayo lento kodwa nathi noma sikude siyabona. Okunye ke futhi ukuthi uzama besingajabula kakhulu mina bengingajabula ngokwami ngoba mina ngiclose kakhulu noNomthini ngihlezi ngiya kubo ngibuke yonke into ukuthi ahambe ehome uNomthini mncane ukuthi usengathatha lesinqumo sokuthi ngizombheka mina uzama uNomthini usayihambela indlela zakhe kodwa nje mina ngokwami bengifisa ukuthi uzama athathwe nje ayiswe home usisiwakhe ahambe umbheka mefuna ukumbheka ngoba phela ayikuthi lapha musulapha usulahliwe usungalahliwe mhlambe nempilo yakhe ngaright lo mntwana ngomzimba ukhuluphele kodwa usisiwakhe utheme efika ngoba nomthini umuntu ongahlala isikhathi esiningi kodwa uyezwa ngoba unayo ingane ehleli la utheme efika lokhana ngimtshela umntana uzama kaphilile kodwa ke balokhana bethe umkhuhlane umkhuhlane uyehla kodwa futhi emzimbeni lo muntu loya umuntu okhuthele uzama phela akakhubazekile emqondweni akakhubazekile ezandleni ukhubazekile la emadolweni kuphela uyakwazi ukusuka ashanela indlela lomvede nje aqoqe lapha kumele aqoqe khona kodwa kulo 2 months nje mumbona ukuthi limele kakhulu akekho nje right akekho kodwa kubo bekuthiwe nje umkhuhlane uzopheka umkhuhlane uzophe wafika kusisi wakhe wamthatha wamisa emshiyeni ngoba nimbonile nje lana eqalile engathi usuku siyalula. Siyabonga sisi siyabonga ngicabanga ukuthi kuphelele. Okay ke siyabonga kakhulu. Nengubo futhi alala ngazo akufanele ngabe leza ingubo alala ngazo ingubo zasejele hayibo akufanele nje akufanele ukuthi kukuningi ukuthi kuningi okufihlakele ngaphakathi esingakubonanga ngoba bese ningenile egumbini lakhe lokulala benzo hamba nivala amehlo i-solution wena oyishoyo ukuthi ubungajabula mengaye home okay thathwe nje imali yakhe ahambe nayo okay futhi into engicabangayo naphambili mhlambe kuthathwa leyo madlana kweyabo uhulumeni supportive lapha laba bezosekhona naye uzojabula ebona abanye abantu abafana naye ba right balukile manje nawe uyakufuna ukuluka uyafuna ukwenza ikhanda nawe uyayithanda into zokugcoba niwe kahle kufana mine cosmetic bag yakhe kodwa noma ethengeliweke leyo donor maphinde bagcobe bonke akutshengisa ukuthi okwakhe Nkosiyami lo mntwana nje uthwele kanzima shame uthwele kanzima umngane wami kadeke lokhane zama ayinala isanakekela ethu uyozama nakhona phela ama-social worker alana ngisazi usasebenza mekwenze njani okay asazi ngempela usasebenza mekwenze njani alright sizozama sisitetele kumedia ukuthola umnyango right noma ukuthola abantu abazosilekelela ekuthenini usisa kwazi ugcina selekelelekile ahamba ayohlala nalapho kuyihome ukuze sohlala nathi sibuye simcinge sibone ukuthi ukuhlala kwakhe kukanjani. Siyabonga kakhulu ngeqhaza olibambile ngane yakwethu siyabonga nje nize nikwenze nakwabanye ngoba ekulesa sima akakwazi ukuyikhulumela kodwa unabantu abafana nani abakwazile ukuthi bemkhulumele. Siyabonga kakhulu. Bukeli sibonile lapho ngasekhaya udaba lwabo kabanzi bekhiphelana ingonyuluka namhlanje ke besiyodinga udaba lukaSisuzama okuyena umuntu onenkinga noma ophila ngaphansi kwesimo sokukhubazeka. Usisi ke usukunyelwe odade wabo noma udade wabo nomfowabo abakwazile ukuphumela obala bethi cha isimo sikasisi wethu noma isimo sikasisuzama asijabulisi neze kahle kanti masizama ukukhuluma nobaba ubaba kuuyo holela udade wethu akenzi lutho noma akalungisi. Siyileke nasibona isimo sakho ukuthi uphila nakuphi ukukhubazeka nabona futhi nendlela ayihambayo uma yendlini encane okuyiye efike yasizwisa ubuhlungu kakhulu. Siyakuthola kokunye noma singangenanga ngaphakathi ngoba sikwazi ukuvele sisuke singene esikhulu kudele emzini womuntu ekubeni simbonile naye ukuthi ubengafisa ukukhuluma nathi. Sibonile ukuthi
isimo aphila ngaphansi kwaso asikho sihle kanti futhi nabanye bayafakazela ukuthi kwasimo akusona ngaphakathi endlini ngisho ungena uyabona ukuthi kwayingubo zokulala akusizi ingubo esesimeni sokuthi singaphila umuntu noma zingambatha umuntu okulesa simo noma ngabe yimuphi kumuntu vela akakudeserve ukulala ngeingubo nje okungathi ukuchithwa icala ukuze aze abe nazo ibhlungu lento ukubona abantu noma ukubona umuntu ebe nesibindi sokuthatha iadvantage kumuntu ongakwazi ukuzikhulumela nomuntu ongakwazi ukuma gelekeqe ezwini lakhe esho ukuthi angikuthanda ukuthi ngiyakuthanda ukuthi noma ngikuthanda ukuthi usibona kakhulu baba uChamani okuhuye owagcina ethatha ikhadi lika sisi from 2021 till 2024 njengoba namhlanje nje kumhla ka23 ku-October yena azikho izinto ezitheni asazenzile ngemali kaSisi noma ngemali kaZama kodwa kunalokho sithola ukuthi udlala Istokofela ngemali yakhe umbuzo uthi uma emdlalela Istokofela wayekhuluma nobani emndenini ukuthi ngizodlalela uZama Istokofela ngemali yakhe ayiholayo na uma sesibuye leso Stokofela siza ngakuyo uZama siyamsiza yini ngoba uyabona kuthiwa neimpahla zokugqoka akanazo okwesibili into zokugcoba akanakekeleki okwesithathu ngisho izinto ezidinga ukuthi aye kodokotela ugcine ngakwazi ukuya kubo ngesimo sokuthi imali yakhe yonke idliwa ubaba kodwa ongamenzeli idingo zakhe ukuthi uma ingane ihlala naye phansi zimcela noma zimbonisa avela avuke kakhulu ngolaka ibhlungu leyanto nimbonile nani ukuthi ubengafuni ukukhuluma nathi kwaze kwagcina kwaphoqelela ukuthi sisebenzise amagadi ethu okuyibona ahambile ayomncenga ngoba usiteteleko ubebukeka njengomuntu ongathithi uzomdelela kanti bengezile ukuzomdelela kodwa bengifunela udadewethu isisombululo bathi ke abakubo noma usiso kuyo sibhalelile uthi into engaba yinhle ukuthi ongcono ahamba yohlala ehome ukuze ezokwazi ukuthola ukunakekeleka ngoba njengoba noma sesikhulumile namhlanje ngeke isimo size sishintshe ngoba ubaba vele uyilo lahlobo lomuntu owuyena ongafuni ukuzwa ngomunye umuntu kodwa uyicabangela yena kuphela ukhala ngokuthi ke idistance ehanjwa uZama uma kumele athathwe noma siwe clinic noma athathwe asiwe noma ngabe ikuphi la yojabula khona inzima kakhulu iyona yenza ukuthi agcine ngakwazi ukusizakala noma egcine ngakwazi ukukhishwa ukuthathwa asiwe ayodlisa izinto ezimnandi ukhala ngalokho ngikubonile kodwa ukuthi ubesezama ukucasha ngesithupha ngoba yikho into eyinkinga noma ayikho into ibimvimba ekuthenini angakwazi ukwenza lokho ngoba bakhona abafowabo nodadewabo okuyibona abasizayo kulolo daba noma bebengamsiza ukuba bekhulumile kulolo daba olufana nalolo angazi ukuthi ngingathini ngesimo sanamhlanje kodwa inhliziyo yami ebhlungu ngoba udadewethu akakwazi ukuyikhulumela futhi uphila ngaphansi kwalesa simo aphila ngaphansi kwaso ngiyacela South Africa niphinde futhi nibambane nami njengamanje ningisize sisifeze isifiso sikadadewabo kaZama ukuthi akwazi ukuthola noma indawo esehome azokwazi ukuhlala kuyona ngiyazi ukuthi angihlulwa ilutho nina nizokwazi ukunginikeza imigudu okumele ngihambe ukuze udadewethu alekeleleke ngoba uma simshiyile njengoba simshiye lapha ya asazi noma kusazoba njengoba ubaba bekhuluma yini phambi kwethu noma ubethenga amahlethu ukuze sikwazi ukuphuma sahambe asale eqhubeka nendlela yakhe na asiyilwe lento ayingathathi advantage kubantu bakithi abaphila nokukhubazeka ayingadliwa imali yabo abayinikwe uhulumeni okumele ngabe ibazinsiza noma isebenzela yena iyamlekelele kuphileni kwakhe kodwa sigcine lapho idleka ngendlela engalungile okwesithathu asingamacindezeli abantu abakhubazekile ngoba nakho sithi abanayo indlela yokuzikhulumela nabasibenze bephile njengoba nathi siphila uma unenkinga lapho umbukeli ngasekhaya ungakhohlwa ukuthi nje uvela uqonde ku Facebook usearche uStetelegu Media e-page ungene ku inbox ubhale udaba lwakho ungakhohlwa ukushiya inamba yakho phela ukuze sizokwazi ukubuyela kuwe mayelana nodaba lwakho uma uqala ungena ku Stetelegu Media la ku YouTube cindezela usubscribe ukuze uzokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma sibhuka intokazi yakwaNdlovu isiphaka ube ngowokuqala ukuze ukuthi selivuthiwe ibhodwe ngaliyana hamba uyodla kanye nabanye uthanda nisithanda ngalo
lukhulu kakhulu isandla sedlula ikhanda ngicela ukushiya nansi inamba esizoyibhala lapha ezansi kwi-screen okuyiyona ungayisebenzisa uma kuwukuthi khona okuthile ofisa ukubika kwi-Steteleku Media noma uma kuwukuthi ufisa ukushayela i-Steteleku Media thinta le namba ekuyiyona esizoyibhala lapha ngaphansi ukuze uzokwazi ukuthi usizakale uma kuwukuthi futhi nifisa ukusilekelela kulolu daba lwanamhlanje phinda futhi nisebenzise leya namba ezonidirecta straight to umsizi kaSteteleku sengisho njalo ke mina sibuka intokazi yakwaNdlovu ngithi umnandi sowubona ubhlungu sala kahle asibonane futhi ngokuzayo